You can't take him out. He's different. He's not the same. You are you, but he is him. I got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, come on. Put some respect on my name. Put some respect. Oh. Ngimkhipheni. Grand. Akuhamba kanjani lapho, King? Shosho. Ngiyaphila, mfowethu. La ngiyaphila, mfethu. Impela le ndawo ye-mass drive. Angichazi. Nayo impela le ndawo. Bafo. Why ungadla ama-Kellogg's? Ngoba ngathi uyabindeka nje manje. Hayi. Mina mfethu angajwayela umdoko amabele, mfethu. Angiyazi le nto le. Yini le nto le nidlana? Buye mnanjana kodwa cha. Ngeke ngizodlala amachwane, King. Ngibona la ngiba khona, mfethu, ngabe sengwabambile amachwane ambadlana. Akathi ke liphethe icingo, mfethu, ngifuna ukuyoneka impahla la. Kunempahla, mfethu. Oh, washing line. Eh, mfethu, masibisa. There's two. There's the washing line over there, and then there's the one on the wall. It's very easy. Hey, let me touch the bus. Mana. Hey, hey, hey! Ubulalani? Ucabanga kanjani wena? Thatha leyo nto uyoyigaqa laphayana, man. Eshawa uRonaldo, mfethu, ngizama ukuxhuma le nto, mfethu, ebhalwe khawushi, mfethu, ayisebenzi. Manje njengoba ubulala olayini bobabili kanye kanye. Yona nto ayizele la ufika nje usuzobulala. Idonse kushonele nayo. Kunini ngizama ke, Ronaldo. Ushone nayo le. Oh. Lo ngihambe nayo. Uyigaxe lapha egcineni. Ronaldo eveyile. Mengike ngafika lapho ngizokubhibiza ngigaqisa mina nezandla embili. Gaqa phela. Eh, gaqa. Oh, ngoba ungayiboni into efanele gaqa gaqa. Thoko loyo. Uma ungena loyo layini-ke uvule lo. Nayo indawo yokuhlakanipha fana mfana Ronaldo wena. Wakhuluma nami nokudla emlonyeni. Oh, ngithathele ngizosebenzisa isipele. Enza okubonayo. Okukujabulisayo enza kona. Angisatholakali umnyithu sevala amagate, angithi bakhuluma udoti mase beqhumuza amagrebhisi. Ngihamba ngendiza mshini, into eduma mangipress ibhathini, ngibadlisa ngamapayipi, itrip yami ibalalise eklinikhi, pull up egagasini, bakhale ngemfashini, ntombi zaseswatini.